kwanele imizuya yokhula ukangapini kutolela ikizisi yajwayela manweba badalise kwanele imizuya yokhula ukangapini kutolela ikizisi yajwayela manweba. Ay bueno y ay inquisiyo ya sobathola mngcono senze ngaluyeka ngempela uthando lwami ngenxa yamanxeba. Ay no y ay inquisiyo ya sobathola mngcono senze ngaluyeka ngempela uthando lwami ngenxa yamanxeba. Awudalise kwanele imizuya yokhula kukangaphingi kuxolela inhliziyo isiyajwayela manxeba.